Sanibonani ma-TikTokers. Umjozana lo bafethu abaningi sebeyangazi, ngeke ngisachaza kakhulu ukuthi ngubani bafowethu. Namhlanje ziyawushaya, namhlanje ziyawushaya kuba omncane ke ngemndenini namhlanje ngiyovunula. Ngazonivezela sengivunulile, niyazazi izinto kamjozana. Oh. Isamfaningi lapha, intaba imfaningi lana bafowethu, ngapha ungehla ngapha ngaphesheya uqalo. Abavezela uqalo nkabe yami, abavezela uqalo nkabe yami. Seyintabeni lapha engobhoti laphana kwesikambilo bomvu, umculo kamaskandi umbilo bomvu nakhe angakubo. Bese kuthi laphana uqalo masotsheni laphana. Bese kuthi lena laphana kwesika mfoka iqubu lapho ushaya khona. Ke kwesikashaya khona lapha kuleya ntaba leya. Uyayibona? Kuleya ntaba leyana. Bhekisa ngapha-ke, bhekisa ngapha nkabi yami, bhekisa ngapha-ke. Lapho sikhona-ke sendaweni kaSikhwebenike lapho sikhona-ke, emfeni lapho sikhona. Nivale ngigijime ngiyovunula manje. Awusona hle. Bafowethu kusenjalo umjozana lona bafowethu, sisesandlwana lapha, sisenquthu bafowethu, enquthu. Intaba le bafowethu isandlwana lesi. Lapho kwakade kukhona impi yamaNgisi kanye namaZulu, uyabona. Njengoba nibona nje lapha nje yizi sikhumbuzo, uma uthi ubheka le umgqumeni wale umgqumeni, yazi intaba zangakubo kwamgqumeni lezi ey'vela le ey'vela le, yabo. So isesandlwana-ke lapho ke khona bafowethu. Ngiyovunula namhlanje bafowethu, ningilindele uma sengivunulile bafowethu, ningilindele uma sengivunulile, sengiyaphuthuma bafowethu. Ivale ngiphuthume ekhaya yami ngoba manje Sanibonani ma-TikTokers ku-TikTok nalapha ku-Facebook, umthozana lo. Namhlanje sisemkhehlweni-ke la eNquthu lapho sikhona yasa-4 ngapha Ngwanyezi, ngapha isekhemba bagaga, ngapha isandlwana, ngapha uHlazakazi, ngapha bese kuthi ngapha esiqubeni khona-ke njalo. Namhlanje-ke sisemkhehlweni-ke namhlanje kumhle kudalile-ke, ngisemndenini wami lapha-ke umkhehlo kababa omncane wami. Siyabonga. Sanibonani ma-TikTokers, umjozana njengoba bengishilo bafethu ukuthi-ke ngizobhencile namhlanje. Yizi izinto sikamjozana lezi, uyasibona singakanani? Ngincileke namhlanje, kuhle kudelile. Ngilaphana-ke kumkhehlo kanye-ke nabayeni babomncane wami-ke omabanga ompangazitha, ngiyibo-ke laba-ke ogumede, umzala lo, umzala lo. Silena-ke lapho sikhona-ke eNquthu, endaweni yase-4 lapho sikhona njengamanje. Awusuka madoda, sizile lapha sizomlanda-ke lapho umakoti-ke bafowethu-ke. Sikhona lapha-ke, ngicela ukuthi nilandeleke bafowethu-ke, sonibonisa nje into ezinhle. Thini lapho mzala? Alikho khona. Alikho mzala. Kodwa njengalesho ukuthi akube muhle umcimbi. Sibambisane nje ngale ndlela esikhulu. Hey, iyosala sidibene kodwa bangabe kuqhamuka umfana. Akukhala hayi babu. Mayi babu. Yashutha nje manje. Okay, sanibonani bafowethu, umjozana lana bafowethu, kubi kakhulu lapho sikhona bafowethu, kubi bafowethu. Njengoba ngishile ngathi ngikwaZulu Natal lapho sikhona. Niyezwa nje ukuthi kumnandi kanjani lapho, uyezwa nje, uyezwa nje. Batshele mfowethu, batshele. Ubani? Bathi ubani kuqala? Kubi, kubi. Kuyoze kuyovala bafowethu. Hey, kwaze komnandi kwaZulu, awusuka madoda. Ilanga lethu lokuhlupha-ke namhlanje, ichunda livele lithilo lathi asohlupha, sizohlupha. Hamba ubani mjozana, hamba untombi zasebani yasimjani. Mina ngumuntu abazimqabulisa umuzi unolaseqwaqwa. Uma lola hlathile edokodweni kuze kuse egaqele itshitshi, yimi-ke ke lo. Hayi akuzwa. Ubuxebuxebu. Yimi lo. Ngiyaxeba okulixolo loshelo labathathu kwelasenomondini. Nali viyo ngale, nali viyo ngale. Asijwayeleni iviyo, asijwayeleni iviyo, asijwayeleni iviyo. Hey, ubani? Ubani okhulumayo emalini? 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 Okusho ukuthi imali ayingithanda. Imali ayingithanda. Lalela abantu Kusho imali ayingithanda. Imali ayingithanda. Okusho ukuthi imali ayingithanda. Imali ayingithanda. Lalela abantu abangizoni. Imali. Join amajoyina, yithi amajoyina. Join amajoyina, yithi amajoyina. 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 Amajoyina. Hali yathu ke, hali yathu ke. Iyazalisika, usikisi, uha ha. Sesikin, sesikin, sesikin. Sokalam. Ha eh. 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 Ha eh. Sokalam. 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 Ha eh. Asekho. Sashona ngale. Kukhona yena umuntu osonda nje. Asekho. Kusula man. Apha amaphoyisa. Khala ntombazana. Sanibonani bafowethu, hey bekumnandi kakhulu osuku namhlanje. Udlule kahle kakhulu umcimbi ade sekuwo bafowethu. Siyabonga nje kakhulu, wayengisanda ngamaningi. Sekuyabanda nokubanda la sikhona, siyabonga nje kakhulu. Bekunjani lapha? Ngibona ngathi usukhathele lapha nama ivumisa insizwa nje Hey, kukubona le ngoma lelo kuthiwa gijile kubanjwe induku lapha umuntu akaphetha nane hawe. Hey cha, bekumnandi kakhulu ke esikhwebeni mfowethu ke. Hey bengamnandi mfowethu, bekwehlule kakhulu mfowethu. Akuhle. Sijabule kakhulu esikhwebeni mfowethu, nawe nje ukuthi usithathe mfowethu ngenqola yakho esikhwebeni, siyabonga nje kakhulu kabe yami. Yebo. Siyabonga.